Umlando ngoCovid. uCovid isifo esithathelanayo esibanga igciwane le-SARS-CoV-2. Umndeni wonke oCovid ubizwa ngoCovid ngoba igama elithi Covid lisho umqhele. Lokhu kungenxa yendlela elibukeka ngayo ngaphansi kwesibonakhulu. Isigameko sokuqala satholakala ngomhla zingama-31 kuZibandlela onyakeni we-2009 lapho inhlangano yezempilo jikelele ikhanyiselwe ngesifo samakhaza. Le gciwane latholakala eWuhan, eShayina. Laqala ukusabalala umhlaba wonke. Lwaba ubhubhane lwesihlanu olabhalwa phansi kusukela ubhubhane womkhuhlane wango-1918. Ngosuku lwe-12 kwaNhlolanja 2020, inhlangano yezempilo jikelele yaqamba leli gciwane ngokuthi uCovid-19. Lasinezimpawu zokuvethe okubalwa umkhuhlane, ukukhwehlela, ukukhathala kanye nokuphelelwa ngumoya, nobuhlungu bomqala, nobuhlungu besifuba, ubuhlungu bekhanda kanye nesifo sofudo bese kuba ukuphelelwa ikhokhela kanye nokuthi. Lolu bhubhane luholele kupheko emndenini kusukela ngesikhathi imindeni engasavumele ukuhlangana. Imindeni iphelelwe ubuvane. Ukunyuka kwenani labantu abathelelekile kuholele ekutheni kuvale izwe, amabhizinisi engabe sakwazi nokuhwebelana okube umphumela wokuba isimo somnotho sehle. Abantu abaningi abaphelelwe imisebenzi babe umthwalo kahulumeni ukuba abahlinzeke ngezinto zokusiza ukuvikela igciwane okubala izimfonyo. Ukubhebhetheka kwenani labantu abathelelekile kwenza isimo saba manzonzwana eNingizimu Afrika ngoba abantu bekumele begcinwe emtholampilo. Uhulumeni uphoqeleke ukuba aqashe abahlengikazi kanye nodokotela abaningi abazokwazi ukusiza abantu abathelelekile. Kumele aphinde athenge imibhede ukuze bekwazi ukuthola indawo yokulala emtholampilo. Ukuqasha kwabantu kanye nokuthenga imibhede kube yisizathu sokwehla komnotho waseNingizimu Afrika. Ososayensi bethula umjovo i-hepatitis B njengesisombululo salolu khuvethe. Nakuba-ke besibiza kakhulu, kodwa-ke akusenani ngoba uhulumeni uyena obeholela bonke labantu. Inkolelo kanye namaqiniso mayelana ne-COVID-19. Ukufafaza i-chlorine noma utshwala emzimbeni kuyayiqeda i-COVID-19 inkolelo. Ukufafaza utshwala noma i-chlorine emzimbeni kuyaye kube yingozi empilweni yomuntu, ikakhulukazi uma kungene emlomeni noma emakhaleni. Nakuba la makhemikhali ayaye esize ukuqeda izifo ezithile, kodwa uma esefika emzimbeni womuntu kuyaye kube yingozi. Ukutheleleka kanye ney'nkinga ze-COVID-19 kuyaye kuhlasela kakhulu abantu asebekhulile ngokweminyaka kanye asebenezifo esey'vele zikhona emzimbeni. Inkolelo leyo. Eqinisweni, lolu hlobo lwe-COVID okubalwa kulona i-SARS-CoV-2 liyayihlasele noma imiphi iminyaka yabantu. Kodwa-ke abantu abasebenezifo ey'phila ngaphansi khona okubalwa zona ushukela, ukukhuluphela ngokweqile kanye nesifo sofuba kuyaye kube yinkinga and kuyaye kwenze ukuthi besheshe bebe ney'nkinga. Kodwa-ke akushintshi ukuthi ney'ngane nazo ziyatheleleka ngalolu bhubhane. Seziningi kakhulu iy'nkolelo abantu abanazo mayelana negciwane i-COVID-19. Okubalwa kuzona ukuthi uma unesifo se-COVID-19 uyafa, okanye izifonyo ziyaye zivikele egciwaneni le-COVID-19. Kuyiqiniso ukuthi abahlinzeki bezempilo basebenzisa iy'fonyo ukuze beyivikele nabo emagciwaneni athile. I-Center for Diseases and Prevention iyaye ikukhuthaze ukuthi abantu beqhelelane ngebanga elingangamamitha 2 ukuze bezokwazi ukuyivikela ngokupheleleyo. Kodwa-ke kubalulekile ukuthi sifakeni iy'fonyo ukuze sizokwazi ukuyivikela